Ngaze ngasinqena angisakwazi nokubingelela ama-South African, ngaze ngasinyanya, ngaze ngasenqena, saze sanesidina, saze sanemingciza, waze wanolwembu umuntu omdala owuZulu othi wena uwuZulu edicilela phansi igama lomunye umuntu ophakamisa uZulu, isikhulu esiyiNebeton esingena future, esingeke sibe nalifa cause isilungu ngoba naku kunesilungu esibhede udicilela igama likaPhakela ulenza iNebeton, so ubabizile abanye wababiza ngononina. Bolubizelani? Ubizela abadidiyeli, wabiza bonke abantu, wabese wazobizela Phakela. Waye ungavela athi wathi noPhakela, ungasho ukuthi uPhakela ongazazi wenzani, ontanta singamazi wenzani. You know ukuthi uPhakela, how many people that they value 10 times more than you in this country. Maybe wena waziwa kumkhandlu wakho khona lapho sikhulundini esinemingcizo esinescefe, uzozibonisa wena ukuthi ungcono emncwabeni kaSicefe ngegama likaPhakela, umuntu onevelu esimvelusha kangaka South Africa. Hayi bafethu, ngeke isingisi senu siyanikhipha kubuntu. Ubuntu buyaphela. Umuntu bafethu, uNkulunkulu emnika ipower engaka, wena uzovele uzomenza iNebeton, uzomenza ikaka, uzomenza isihlama, uzomenza angazi, umenza imbovane, umenze angazi umenzeni. Kodwa umnyathelile omunye owakini omnyama owuZulu, unguni, akakhulumi nenye ilanguage, ukhuluma ilanguage yakhe isiZulu esiphelele, kodwa umdicilela phansi. And lo muntu nika iqembu elilodwa, uPhakela neneqembu elilodwa, nina wena sikhulu, saze sayisihlama isikhulu sinesingisi, sengisaba nokufunda, sengisaba noba academically, ngoba uku-undermine abantu into engingayithandi, into engingayiphiwanga. Ngaze ngamnyanya umuntu okhuluma ngegama lomuntu oyedwa kubantu abangaka bebelapha. Wena uzobona udicilela igama likaPhakela. Yini inkinga yakho umuntu omnyama? Yini inkinga yakho umuntu ofundile? Yini inkinga yakho uvele nje wena uzohlukanisa abantu? Ngoba unepolitiki engcono. Ipolitiki iyanginyanyisa abantu bepolitiki abathola ama-position ngokwepolitiki, not ngokuhlonipha. Siyabonga mangoma.